nayi kumnika yona ke ukubhalisa 060 060 58 58 22 22 68 68. Phinda le nombolo 060 060 58 58 Nelisiwe Sikhakhane. Nelisiwe Inabe Sikhakhane. ukubhalisa ke le. Kodwa zonke siyabhalisa. Yeah. Wafonela le yokubhalisa ukuthi yena uhlala nebhuku. Yiko ke ukuthi mawubhalisa uchecha kubhalise ke. Yebo. Unelisiwe Sikhakhane. Yebo. Ngitshela nonke abalaleli ninizwe. Kusho ukuthi kubalekile emkhulu ukuthi umuntu esheshe ebhalise. Ya kubalekile ukuthi usheshe ubhalise. Ukuthi uzokwazi kwenza izinto kulungisa imithi yakhona ihlale iready. Akuna mungozi akho lutho. Uzophila kahle uphakame ngamathenda ngoba amabhizinisi noma beyitolo noma mhlawumbe emakhosi noma basebenza ngohulumende noma kuphi noma yini